Hey, ngithi ake ngixoxele ke indaba yami noMasango. Cha, sihambeke noMasango engithengise kubisi, umcako, inkukhu emhlophe, bese ngiphathisa namashumi lawo 17. Ethi asiyokhipha imali eyibhokwe. Cha, sihambeke nomfo kaMasango bakithi, singabi nazo iy'nkinga. Umfo kaMasango ke naye uphethe-ke iy'nkamba zakhe-ke lezi ayey'phethe, ethi uzofika impela ayishaye emgedeni. Yazi sathi sifika nje umgedeni, safika nje kunendoda nje ehleli eceleni kwetshe la. Indoda nje yibhungu elisancane lomuntu omnyama, lathi awu sanibona we madoda, sathi na yebo. Lathi mana manje nizofuna umcebo la, athi uMasango hayi impela sizothi ukubheka ukuthi angeke nisikwazi ukukhulula labantu ababambeleke la phakathi ukuze sithathe le mali, bekwazi ukusipha mhlawumbe incanyana. Bese ithi le ndoda hayi khululekani madoda, ayikho inkinga. Indoda ayikho inkinga, hayi nami vele ngihlalele kona la, kodwa bengingazi ngizongena nobani la ngaphakathi, kodwa kwase ngibone nini, cha ke sihambisane singene-ke khona. Kanti cha, le ndoda akuyona indoda nje eqondile, yisi isipoko. Yazi umfo Masango, singena nje lapha, ngiyayibona i-confident ukuthi cha iphezulu, bese ethi uMasango hayi awunginike lezi zinto lezi engithe awuyithengi. Hayi cha, bese ngimnika, ngimdlulisela izinto, bese ngima mina ngemumva, yena eqhubeke nalo mbhemu lo. Bathe nje mase befika ngasemabhodweni, bese ithi le ndoda hayi nayi-ke le mali oze ngayo la Masango, kodwa-ke ngisacela ukubiza umkhulu. Hey, ngesikhathi ithi icela ukubiza umkhulu, vele isole le yimini ukuthi sekonakele la, khona u-wrong. Athi uMasango hayi sondela mfo kamthetho la, ube seduzane. Ngithi mina cha Masango khululeka, ngizawuhlala khona la, ngoba vele uyabo umuntu ozosebenza la wuwe, sengibonile ukuthi kona awu cha, libe liqhamuka leli khehla elidala, ikhehla leli elidala obonayo, cha limpunga impela, lithe ukugobagoba, yabo lamakhehla ahamba ngathi asegobile. Lifike lithi awu mfo wakithi, kuhamba kahle? Athi yena hayi kuyaphileka. Bese lithi uphetheni la? Athi yena hayi bengiphethe izinto zokuthi ngizokhulula lemoya le eyabambezeleka la ukuze ihambe iye kobaba mkhulu. Bese lithi ikhehla oh cha, awuyikhulule ke mfo kaMasango. Athi uMasango hayi, akayiboni yonke lento uMasango ukuthi sekuyonakala, uyabo, akaboni ukuthi ibhokwe vele seyizila. Ithi leli khehla cha, ikhulule mfo kaMasango, ngoba uzobasizile phela labantu ukuthi nabo behambe beye emakhaya kubo. Ayi uMasango achithe izinto zakhe phansi, abeke iy'nkamba yakho uMasango, bese lithi leli khehla ubuphethe lezi zinto ezokuthi ukhulule abantu? Athi uMasango yebo. Bese ithi likhehla awuthi ngizibone. Hayi uMasango adlulise, livele ikhehla lithatha umcako lo, luxhobe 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 luxhobe, hlanganise nobisi. Bese lidonsa lolu khamba lwakhe lolaliphethe uMasango, lwalinomuthi phakathi, angazi noma kwakumuthi wokuchela noma wani. Ayi laselithatha lithela phakathi la, lathatha inkukhu le layiqhutha, layisonta umqala, layiqhutha layiqhutha layiqhutha, layibeka phansi, lathi mfo wemfo la akudlalwa la, uyabona, woza la uzoya, uyazi into ozoyenza, dlana la uphuze la. Wathi uthi hawu yasho induku, sengimi ngenyawo. Wathi wadlana la uphuze, wayidlundula ihlazi inkukhu. Babemphuzisa, wayeliphuza ukhamba lakho, wayeliphuza ukhamba lakho uMasango. Wathi uyagonyuluka, yasho iduku. Sigcwele igazi namaqhubu enkukhu. Manje uyamemesa uthi awumfo mthetho, manje uzoma nje, ngithi mina ngizokwenzani? Ngizokwenzani mina masango? Uyabona ukuthi konakele. Babemthonolo kwathiwa hey, gede lana, ngizoganga la, ngicathi kuyadlalwa, ngangidla phansi. Wangifica emotweni laphana kwabhayela belimbethe, akasalimbethe, selwa nami uthi bengiyazi mina lento ukuthi izokwenzeka yini. Ngimi ngasemnyango, ngithi mina cha, kade ngaqala ukuhamba lento, kusheshe ngibone makonakala, asakukhulumisi, usefuna ukulwa nami. Hey, manje uma sangunenkinga, isisu sakhe lokhu siyaqumba, isisu athi siyombheka nje sakhe isisu sakhe sesithe ukuqumba impela. Ngiyacabanga ukuthi lo muthi awuphuzayo manje, noma ngifika ngafuna nokungibheka. Yayimali eyipoko, ngiyayisaba imali yepoko. Ngezwa nje abantu beloku bethi bazokhipha imali yeyipoko, bafowethu, kahleni. Okay.